ngibeka la. Yes mkhulu. Nayi yesithathu ngibeka la. Yoqala nansi la. Kunani la phakathi? Angalutho mkhulu. Ngiyayivala ke. Yebo baba. Nansi yesibili. Khona la phakathi. Akhulutho baba. Ngiyayivala. Ababukeli ngizocela nivula amehlo niyibukele le video la nihlele khona. Sengiyayivula ke ngiyawavula ama envelope. Nazi yesibili. Bomkhulu. Nansi imali yakhona. Angifuni ukunibambezela ababukeli. Siyaphinda sakubingelela mbukeli wenseso TV1. Siphinde sabuya entombini yenkosi impela ingqongqo abanye bathi injula buchopho. Dokotela lo osehambe kakhulu simbonile wayiveza izintanazo igubhu ikhona umcebo ukhona. Kwasengena amakholi wakhala abantu bacela bathi mkhulu sicela usikhombise indlela zokwenza imali onazo. Wasethi umkhulu uzolithatha ithuba esivezele nje okuncane akwazi ukwenza noma okuncane azokwazi ukuveza ebantwini okuningi kwenziwe esikhohlweni. So mkhulu ngiyacela ukunikeza ithuba lokuthi ubingelela ababukeli benseso TV1. Thokoza ngizocela ababukeli nivula amehlo. Mkhulu. Amen. Oqala nangama envelope la. Yoqala le. Yebo. Ababukeli nansi esibili. Ngibeka la. Yes mkhulu. Nayi yesithathu ngibeka la. Yoqala nansi la. Kunani la phakathi? Angalutho mkhulu. Ngiyayivala ke. Yebo baba. Nansi yesibili. Khona la phakathi. Akhulutho baba. Ngiyayivala. Ababukeli ngizocela nivula amehlo niyibukele le video la nihlele khona. Sengiyayivula ke ngiyawavula ama envelope. Nazi yesibili. Bomkhulu. Nansi imali yakhona. Angifuni ukunibambezela ababukeli. Siyangala manje ebhodweni ababukeli. Ngicela nivula amehlo. Kunani la? Amanzi nempande mkhulu. Phela. Kuphela baba. Umuthi amanzi. Yebo baba. Sengiyalivala le photo. Kunani la phakathi? Kukhona amanzi nomuthi baba. Thokoza. Ababukeli ngizocela ukulivula ipoto nivula amehlo. Ababukeli bomkhulu. Ingabe niyabukela yini la nihlele khona? Bayabuka mkhulu. Thokoza.
Mkhulu, lo mcebo owenza njengamanje usabavezela izinto okwazi ukuzenza ukuthi abafana bala ekhaya noma amadoda la ekhaya asebenza kanjani. Asebenza kanje. So lo Isicelo sami ngizocela Yeah. ukuthi ababukeli bonke abazobukela le video bangifonele bafike kumina. Isona ke isicelo ngizosicela kubona. Mkhulu, before siqhubeke ngoba umkhulu umsebenzi wasikhombisa wona lo osawukhombisa nje umsebenzi ukuthi khona into endlalelayo oza nayo. Mkhulu, mengabuza ukuthi umuntu ofuna ukuxhuma noma ukuthola ukuthi uzokuthola kanjani baba? Bangangithola ku WhatsApp kule number le 0761 60 2343. Yes baba. 076 160 2343. Mkhulu, Thokoza baba. baba ngiyacela ke mkhulu ukuthi usivezele lo okuwona kahle kahle othe asizokubona lo okwazi ukwenza imali zangempela baba. Mkhulu, Amen, ngibona amen, kune amen. bhokisi elikhulu laphambi kwakho Thokoza. esifisa ukubona umsebenzi walo Ngizocela ukuthi lenzani baba. ngingangicithela isikhathi injengoba ulibona khunani la phakathi. Akunalutho baba. Akho lutho. Akunalutho mkhulu. Angithi kanjani. Yebo baba. Ngizocela ukulivala. Yebo mkhulu. Amen. Mkhulu, lensebenzo ozoyenza njengamanje. Amen. Umuntu mengase ngibuze ithatha isikhathi esingakanani ukuyenza, amadoda mesebenza sebenza isikhathi esingakanani mkhulu? Lokho akuthatha isikhathi eside. Yebo. Akuthatha isikhathi eside. Yes. U10 minutes kusoba sikuphelile. Dokotela, lokho esikubona la njengamanje umsebenzi omncane okhombisa ngabantu imilingo namandla onawo nendlela amadoda ala ekhaya asebenza ngayo. Kodwa ke okuheha umbukeli noma ke okuheha abantu ukubona umsebenzi ozokwazi ukubaphumelelisa. Sibona ibhokisi lapha ngakho mkhulu, mawungasichazela ukuthi leli bhokisi silibuka lana baba liyini lizokwenzani futhi? Ababukeli ibhokisi le enilibonayo la. Yebo baba. Ilona engisebenza ngalo. Ngokuthi umuntu mayifuna ukucheba konke. Uza kuphi? Ibhokisi. Angisebenzise ngisho noma isiphi isikhwama. Yeah. Ngisebenzisa lamabhokisi lawo. Yes. Thokoza njengamanje ngizocela ukuthi ubavezele ababukeli ukuthi la phakathi kunani. Akunalutho mkhulu, kunempande nje efakiwe kodwa akunalutho phakathi. Thokoza ababukeli. Ngizocela ukuthi kulivala libhokisi bese ngenza umthandazo wami. Siyathokoza mkhulu. Amen. Siyathokoza mkhulu. Amen. Abantu abadala. Amen. Kanye nama-short boys. Ngizocela ukuthi la engihlele khona nala engihlele khona mina ningilethele umcebo kule ndawo ukuze ababukeli bawubone lo mcebo. Andimbo. Mkhulu, abantu bengabuza ukuthi sibone ukhuleka. Amadoda mawabiza mkhulu, wabiza ngohlobo lomkhuleko noma usukwasondeza emcebeni lo okuzokwenza lapha phambi kwethu namanje? Amen baba. Ngokubabiza bona abadoda, ngibabiza ngawo wonke amagama engafundiswa ngawo kwabantu abangasekho abadala, ibona bangifundisa kulo msebenzi. Yebo. Thokoza baba. Angifuni ukuthi ngibachithele isikhathi ababukeli. Ngizocela ukuthi batshengisa leli bhokisi. Yeah. Babone ukuthi njengoba bengicela lana ukucela kwami kugcine kuphi. Amen mkhulu. Thokoza ababukeli. Hayi mkhulu. Kwashesha kangaka mkhulu uqhamuka. Lisebenza kanjalo baba. Yes baba. Lisebenza kanjalo. Mkhulu, imali le yangempela. Iyona le imali le injengoba uyibona nansi imali. Iyona le imali yakampela le. Ngizocela ababukeli la nihlele khona, please phuma kule mpilo eniphilayo yokuhlupheka. Yebo. Ngicela ningifonele, thathe inamba yami, ngisho noma i-call video, ngisho noma i-call WhatsApp. Zama ngokuthi sikwazi ukuxhumana bese niza kumina ezohlala phansi ngizoqedelela le nkinga le enibhekene nayo yamalana ngokuhlupheka.
Khulu umuntu ongazibuza ukuthi lo msebenzi unabo yini ubungozi. Yebo. Kodwa umuntu uyayikhethela. Mangizofuna nje imali kuphela mkhulu la kuwena, kukhona inkinga engizohlangabezana nayo uma ngiyekhaya noma kukhona la ngiyakhona noma imali izojintsha amaphepha noma imali nje le umuntu azohamba uyithatha ibe ekhaya. Imali mawuphuma lana mawufika nayo kini Yeah. ayishintshi. Yeah. Ngizocela ukuphendula ngokuthi ubungozi ngaphakathi injengoba ngichazile ngaseqaleni umuntu uyayikhethela. Uyazikhethela umuntu ukuthi ngifuna lokho ukuthwala noma ukungathwali. Mkhulu makukhona umuntu othi uyacela ukukuthinta noma uyayifuna lo mcebo, lo asuvezile ukuthi nje silungiselele lo mkhulu, wenza njani baba uma ufuna ukuthola baba? No, kufanele ukuthi angifonele ngokho video noma ngokho WhatsApp noma ngekho straight kule number le 076 160 2343 076 160 2343. Thokoza babukeli. Khulu, ngiyathanda ukuthi sibonge kakhulu ukuthi ufikile noma usibizile siza la esigodlweni sakho sazoveza nawo umsebenzi baba. Ngiyacela mkhulu amazwi okugcina ongawatshela umbukeli othi uthanda umcebo noma othanda ukuphilisa umndeni wakhe. Isicelo ngizocela kwababukeli bonke abazoyibuka le video. Wonke umuntu onenkinga, please ngicela ningifonele. Zama ngokuthi sibonane sihlale phansi. Sikwazi kuyilungisa inkinga le enibhekene nayo yamayilana ngokuhlupheka. Yes. Thokoza baba. Bukeli uNsesi TV1 nizibonela isimanga, ngiyathemba ukuthi nani benibuka kwenzeka konke phambi kwenu. Ngiyacela ke manje ukuthi ke ofuna umkhulu amthinte futhi ke enze sure ukuthi uyam video call ama ukuthi akholwe ukuthi uyena. Mkhulu sibonga kakhulu ukuthi ubusineze lona siNsesi TV1 ukufika esigodlweni baba. Thokoza bana. Thokoza kakhulu, thokoza. Amen. Amen.